mina nginenkani-ke nje mina, ya nenkani nje mina sidalo nenkani nje mina. Yabona mina la ngabona khona ukuthi inkani yami iyasebenza, khona le deal engahamba khona nentombi yami. Qhamuka umuntu ujike isigora nje, ubamba intombi yami hlaba ngesimuje phambi kwami mfethu, phambi kwami. Ngathi ngiyakhuluma ngifahlanze ngempama yengozi kanjani. Ngathula ngathi ngiyaqalaza emaceleni, ngabona abantu bangibuka abantu bafuna ukubona ukuthi ngizokwenzani. Ngasibuka lesigora lesi ngathi yo, abone ingalo, izingaka iy'ngalo plus zinemithambo kwiy'ngalo zakhona, zinemithambo. Iyavuka inkani yami, iyavuka inkani yami. Ngathi nje lo ngangimshaye mina lo, ngimshaya ngishaya phansi ngonyawo, ngimshaye mina lo. Ayizwa nje bangihlohla abantu emuva, mshaye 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 mshaye, ngajikela ngibona labantu labo, ngijikelene nami, ayimshaye mina lo, ngimshaye mina lo, ngimshaye lo, yabo. Ngaphinde ngabozwa nesigoro lesi ngasitshela ngathi ngikushaye mina, yazwa nalala wena, ngikushaye mina, sitshela 9-9 face to face ukhoma, ngikushaye mina. Ngathi ngisachaza sa-respond-a ngenye impama yengozi kanjani, fahla ngashaya ngavuka phansi, ngavuka futhi yalwa futhi inkani yami nayo. Ngangimshaye wena yezwa, ngikushaye mina yezwa, sho ngikushaye mina. Ngathi ngisachaza futhi sa-respond-a ngenye futhi impama, fahla ngavuka futhi, ngavuka futhi inkani yami, nenkani mina vele nenkani sidalwa mina. Ngikushaye wena, ngikushaye wena, yabo. Hhayi sahamba-ke sesihambile, intombi iyakhala manje intombi yami, ihambe iyakhala intombi yami. Mina ngabe ngiyayigqaja ngabe inkani lapha, ngibe inkunzi, ngaba nenkani, ngaba nenkani, ngayigqaja endleleni. Intombi ihambe iyakhala intombi yami, ngiyayigqaja mina, ngibe inkunzi. Gorozele bonke abantu bekhona, gorozela plus nanesigora futhi, inkani nje mina, inkani yakhona nje.